Sibingelele siphinde sibuya futhi namanye ama-episode ngokuningi kwawo ngey'tori ezahlukahlukene ukuveza ukuthi yini wrong yini right umphumela wayo yini. Ngizobuya la khona ingxoxo encane engizoyiveza la njengoba nazi ukuthi bengithi ngoba bengiyisigebengu mhlawumbe omunye umuntu uzofuna ukwazi ukuthi ubugebenga awusitshele nje just specific ukuthi ubuganga wenza hlobo luni noma why uganga wakuphi kunzima obhekane nakho. Ngifuna ukuveza lento kanje ngoba angifuni ukuveza ubuhle bobugebengu bengikwenza ngoba lokho kuzokwenza izingane zithi nakho ifuna ukuprove. So into engizoyisho njengamanje ngizoveza la ngoba kade ngikuvezile ukuthi phambilini bengihlala ekhaya ngihlala nogogo. Ugogo ke ngangibanga ngisabuya ngizosho ukuthi ngoba ngihambile ngayekhaya ubusuhamba udu awusabheki nasemuva awunakho mhlawumbe ukukhumbula abangani noma abantu ukuba usuhlala eduze kwabo kwasakamthetho. Yilapha ke manje mina mase ngihleze enseleni vele sekumuntu seyaganga la sekuyagangeka vele yonke into siyagangeka kahle. Noma ngavezanga ukuthi kodwa ke ngingakavezi ukuthi ibhamu sasithola kanjani but besinazi ibhamu manje kodwa okungesona isibhamu engasithatha mina ngingedwa ngithi ngiyosebenzisa ezintweni zami kodwa kunalokho bengikwazi ukuthi ngitshontshe isibhamu somebody. Ukukhumbula kahle that day nje ngahamba ngaya esikhaweni ngafika ngatshontsha isibhamu se-stepfather sami esasidrive amatekisi ngaleso sikhathi esesadlula emhlabeni, rest in peace. So ngisitshontsha ngoba ngisitshontsha nje vele ngiyasazi ukuthi sihlalaphi and akuyena umuntu osibheka every day. So ngifike ngisithathe mina ngihamba naso ngiyenseleni ngiyofeza manje inhloso zami. Okay, isizathu ukuthi ngisifunele isibhamu ukusithatha ngisithatha ngenxa yokuthi ngifuna ukuya emakhaya kwesakamthetho kunalento leyo ukuthi ekukhuleni kwami ebugangeni bami bengikwenza emakhaya lokho okuncane ukuthi ngitshontshe izinto egcekeni ngenze lokho angisolakala. Umuntu bengibeka isandla bekumalume wami and bengangishaya kancane bengishayisisa ngempela. So ke angisho ukuthi wayengihlupha mhlawumbe umbukelo uzoyibuka kabi lento le ethi manje umalume wakho wayehlupha wayengangihluphi ngalesi sikhathi ngalesi sikhathi ngangimbuka njengomuntu wayengihlupha mina but manje ngibonile ukuthi wayengiqinisa kunokuthi ngibe weak ngoba uyabona mina kithi ekhaya cabanga ukuthi imngedwa umfana owenza into efana naleyo ukuba isigebengu noma khombisa ukuba kuhlaza when it comes to war. So yimngedwa kuze kube abantu besifazana engithi kubona omama noma abantu angathi banamakhanda engacishe bacishe befana nami direct ngifana ngabe ngumfundisi namhlanje noma kufana ngabe ngisho ukuthi nginqa kumuntu ufana ngaba ngikwazi. So ke nginaleyo nto ukuthi ke manje ngifuna ukubuya ke kumalume ngize kuyena ngifuna ukuthi ke namhlanje ebone sengikhulile manje akukhona ukuthi ngibuyele ukuthi ngizomlimaza but ngifuna indlela yokumthusa ukuthi ngelinye ilanga azi ukuthi angikhohliwe ukuthi yini ebeyenza kimi engekho right yabo. So ke ayinangempela ke ngisithathe ke isibhamu se-stepfather sami ngisiwenzene futhi sasiphuzela nje nginemali futhi sitshontshe kahle lapho ngantshontshe inkomo futhi inqwaba yenkomo siyidayisa ngapha kosho. Alright, mase sisuka la ngicela lo mngane wami oyedwa la ngithi sacela ngoba wayenemoto ngithi ngisacela ungisusa la ungisa kwesakamthetho ngizokukhokhela imali ngizokukhokhela nemali uphinde futhi uzongilanda. Akuyena vele kumuntu oyinkinga nangempela ke ekwenze futhi kalula engithathe ngemoto sihamba futhi naye siyaphuza nisiphuza naye. So nami ngifuna ukuya emakhaya nginalento manje ukuthi ngifuna ukubuyela emakhaya ngizobakhombisa nami ngishintshile manje yabo ngikwazi ukuzenzela izinto nginemali yami manje. Hayi nangempela ke sihambe mayifika lapha efika ngidrophe futhi ngenhla kwasekhaya. Okay, ngoba ade ngisho mina phambili ukuthi bengihlala imizi kanje endaweni yangasekhaya bese gcina sengicocoma imizi kanje sengihlala ngithola lo mzogcina bese ngathi ngingane yakhona. So mangifika la ekhaya la ngizobona ugogo ke manje lo la bengihlala khona ekhaya ngifike ngiyambona ugogo ngiyambingelela kahle umalume angimtholi ngaleso sikhathi futhi angisayinaki nje indaba kamalume angisekho lapho ukuthi ayingize ngomalume angisenandaba nje senalento ukuthi ngilethwe imoto eright siyabona kusenalento ekhaya emakhaya nje vuna beboda ke grand phela imoto angifika asikisi imoto angifika ngayo ayidlala ingoma inani yazime elihle. So nje yabona nje ngisikhokho nje and ngaleso sikhathi ngiphethe nesibhamu sekubhaka. Yabona nje akekho umuntu ozongithinta and ukudelela kwami ngangisakhula ngifuna ukuzokukhipha kahle kahle kulabantu abala manje. Ugogo ngimthetha ke ngiyabuya ke ngisala lapha ngimshiya ugogo ngiyawela manje ngiyangapheshe la ndawo engikhuluma ngayo imi kahle intaba ngapha. So
mangisuka ekhaya uyehla kancane uye phakathi nezintaba then umuzi wasekhaya nangale ngaphesheya umuzi afane ngikuwona. So mangiwela ngiya kulo muzi ngaphesheya ngishiya la kwagogo ngiyawela ngizonyukela kuwo lo muzi kwakuthiwa kwaZungu lapho ngivuka nabafana babengangathi abanye badala sasicishe sikhule ngandawonye. So ngifikile ngiphethe lento yokuphuza amadambe la kuyaphuzwa la ngizoba ninikeza into yokuphuza sihlezi phansi lapha sidlala amakhadi bajabule ukungibona ke ngifike la ngithi hayi sengiphatha nanesibhamu nasi. Uhlobo lesibhamu angisiphethe ngaleso sikhathi kwakuyisonto kwakuthiwa i-38 iMagnum. So lesibhamu lesi ngoba ngisiphethe la siney'nhlamvu phakathi eziwu-6 and ayikho inhloso yokudubula ngalesi sibhamu ngoba once ngadubula akunazo iy'nhlamvu zokubuyisela la uzobona umnazo lesibhamu ukuthi ngisithathile manje. So iy'nhlamvu azikho sey'shonephi. Yes ama-cartridge awaphumi ahlala phakathi but vele uma uvula isondo uzosheshe ubone isibhamu sidubulile ukuthi i-cartridge ngemuva inenokhi yokuthi ishayile. So it's better ukuthi ingabibikho khona ukuthi inesikhala noma ngiyibuyisele. So ngoba ngihamba lapha ngikho nje ihlelo lokudubula ngiyakusabisa la ngiyakhombisa isibhamu senginazo. Hayi yimi lo hayi sihlaleke bese ke okulo muzi kwaZungu kuloya muzi lo muzi ungathini wabantu ongakuthi noma ubani umuntu uzizwe emukelekile maye khona. So kunogogo wakhona nathi bekugogo kimi nje ngoba ngeke ngahlala nabo bekugogo wampela ngimkhonzile futhi kakhulu usaphila namanje. So ke ngithi ke kuyena abamthengele ini ke manje udrink ngikhipha nginemali vele ntshontshe kahle la ngikhipha u200 ohlangene nginikeza enye yeinsizwa esasikhula nayo. Le nsizwa le inalento le yokuthi sasiqhathwa yayingishaya yabo. So mayingishaya isengenza noma yini futhi ifuna ukungigcwalisela ukuthi isengangishaya yabo. Emakhaya kunalento yokuthestana ukuthi ngempela wena useyindoda na yabo. So le ndoda kahlahle lento yayingithesta bethume yona kanti mina ngazi ukuthi unenkinga ekhanda unokuphazamiseka ngokwenqondo. Hayi bemthume lo mfolo ehambe efike ehamba isikhathi eside lapho ngicathi kwangabo 11 kodwa kwaze kwaphuma ingane zesikole. Lapho manje sithi ngiyayibona ingane zehle entabela kuthawo lo muntu samthuma mfethu wangabuye kwaze kubuye ingane zesikole. Hayi bo manje sisakhuluma ngaye vele uqhamuka ukudla amasimba chips angazi noma kwakungama smoke beef kuthiwa smoke beef ne qhamuka ukudla wona. So umedla wona udrink akawuphethe lo muntu lo akabuyi futhi noshintshi lo muntu lo. Hawu endoda uphi udrink? Hayi angithenga ngudrink ngithenga ama chips. Indaba ngoba phela sithethele ugogo. Okay busa ushintsho wami angisenandaba ukuthi uthengile busa ushintsho wami hayi ngeke nginoshintsho ngiyagcwalisela vele wena anele nihlala emalokishini ninemali vele thina manje zela emakhaya nganisiphatheleni. Hawu ndoda ngeke uyicele at least indlela okuyithatha khona makuthiwa ngikuphi imali ngingakuphi imali engango 200 nje yini lengaka and imali ngalezi ikhadi yayisivele u200 wakuyimali ngempela. Hayi ndoda uyangixhaphaza elapho ngivele asuke-ke ngivele yabo manje sekubuyela engayami ke manje sihlezi njalo sidlala amakhadi sikhuluma nje lento nihlezi phansi. Okay ngesikhathi ngifika lesibhamu ngisifaka ekubhaka sabekwa ngale ekamerweni indle hlezi kuyona i2 room. Okay uma lo ngihlezi phansi sidlala amaphepha idambi lila uyakhuluma nje ngithi ndoda uqinisile yini yabo like nalabo bembize ngegama ubani nikeze ukhule imali yakhe okungcono ngoba ugogo umthenga la ngudrink vele ngicasuke ngikhipha u50 rand ngithi nokwenye insizwe yasekhaya ngithi ndoda awuhambise lento lelo 50 rand unikeza ugogo sewusale ithengela udrink ngesikhathi sakhe safuna ukudila nale ndoda ngikhipha ngihlezi phansi angithi. So bese ngicosha leli dami ngimshaya lo ngedambi leduze kwami inhlanhla angazi noma kwindlela ongafana vele ngimshaya ngayo evele edakhe nje vele lidlule lishaya udonga lusemva kwami. Manje ngesikhathi lishaya udonga ngiyabotha ngimshaya ngisenaleluluku ukuthi ngifuna ukumshaya la ngifuna ukumgcwalisela ke manje ngivele ngisuke ngiyabo mina vele sangikhumbule sengifikele lokishini isibhakela ngisasebenzisa ngisibonile isibhakela siyabambezelana. Mina yimi lo ngibheke lapha kubhaka manje ngiyolanda isibhamu bengibambe la bathi bangibamba kabi sengifikile kusona. Mangifika kusona vele lesi sibhamu asikhokho asidingi lutho nje inhlamvu iphakathi ngishaye khona la phansi eduze bengibambeke laba basekhaya kwakunensizwe ezayikhulile kunathi but hayi ukuthi babelwa nami but babengikhuza nje ukuthi indoda zama ukuthi uyeke lento. Lo mfana ngalesikhathi bebamba mina ephume baleke akabaleki lo mfana. Why ngithi akabaleki ngoba ekugcineni kwagcina kunamaphoyisa. Okay fine bese kuba nalento ukuthi ayi nala vele sengize ngaqhumisa nesibhamu. So vele sekuzoba naleyo nto le athi ngisuke la ngale ke emakhaya kunale mizi edayisi utshwala emagcekeni nje emakhaya and ngoba ungakamthethwa nje mina imizi yamthetha yonke agcwele ngale. So la ngifika khona
it's either mamncane noma ikuphi kodwa nje kwamthetho nje la ngifika khona kwamthetho. So angithi khumbula ukuthi ngoba ngisuka esenseleni ngifuna ukuzogcwalisela la ukuthi kahle kahle lento yami yokudeleleka yaphambilini ayisekho manje ngiright ngayo yonke into. Ngifike kule ndawo la kuphuzwa khona dase utshwala yihlobo futhi bonke abantu abakhona siyazana bangazi bethuka hawu usungaka bani usungaka engijabulele ngithenga ikesi khona la beer la Black Label thengela abantu ngiphuza ubhiyo omnyama ngifuna ubhiyo omnyama ngiphuza Amstel ngaleso sikhathi ngiboss madampa khona futhi la kubhaka. Okay ke into eyenzakala ithi ke manje into kulesi sibhamu ngoba ngidubula ngaso lapha sikubhaka ngisuke la sengibuka isikhathi isikhathi sokuthi ngibele enseleni manje sesiyafsondela ngoba sekuzokubele sekuqala kuba ntambama nengane zesikole sekade ibuyile nje sekuntamba bonke abantu sengibona nezinkomo seziya ngaseyibayeni lokho kuthi sekuntambama sekufanele vele nami ngisondela ngasenseleni sekufanele ngifonele le ndoda izongilanda manje ngithi hayi before ngiyifonele athi ke manje ngibuyele ekhaya kwagogo lo la ngikhule khona ngiyosho ukuthi cha gogo sengiyahamba manje ngibuyele emuva. Khumbula ukuthi ke lapha emuva ngishiye ngiqhumisa isibhamu nginokukhombisa ukuthi ngifuna ukudubula umuntu so bangibamba kunaleyo nto manje ukuthi vele sengonile. So ngesikhathi ngisuka ngiflathela isalile lento ya trenda lapho ukuthi yaduma ukuthi mina sengenza u1 and 2 ngifika nje. Okay asikish emakhaya vele amaphoyisa into engafiki noma kanjani futhi akekho umuntu ongixwaya mina ngalesikhathi sengisuka la bengithengela khona abantu utshwala kunanoma lo malume kube ngisukele cabanga ke ukuthi naye mangimbona sizobhekana but ngamfica la kodwa ngafika ngamthengela utshwala ngamgcwalisela waphuza wanahamba nje yonke into kwa right. So mina mase ngisuka la ngiyasuka isibhamu ngiyasikhipha kubhaka ngisifaka inqulwini manje ngangisabi ukusifaka inqulwini isibhamu reason siyadubulana sasibhamu kwenzekile saba sakunyanya nje ngaze manje sikunyanyeni kodwa ngaso sekudubula mawenze njani kodwa nje sikuyenzeka sikudubule. Alright, so angifuni manje ukusifaka enquni but isizathu ukuthi ngisikhiphe ukuthi ngifuna ukusiphatha ngesandla ngibonakala la endaweni ukuthi mina hayi ngibhoza mina angikhona nje ngifikile futhi ngizomosha angekho umuntu ofanele ngitshene udoti nje kahle kahle futhi awazi willing umuntu omendleleni yami ukuthi ngimsuse ngempela hayi ngumdubula but ngokumgcoba nje ngikhombisa ukuthi ngoba ngideleleke kakhulu lapha ngasikhathi ngikhulu so ngumuntu useless ngamanye amazwi ngiyibone lapho ububamba ngempela bokuphila emhlabeni ukuthi akukho enough for me. Right, so mase ngihamba ngisiphethe bangiyahlangana futhi nabo abantu abanandaba nje hey wena yini ephethe nje so and isibhamu esingajwayelekile leso kuphathwa umuntu uyayibona seyibridge phezulu lesesonto isibhamu esingajwayelekanga ibhamu ekhoza amabhunu kakhulu lezi okay kanti mina ngalesikhathi angithi khumbula ukuthi le ndoda ngishiye ngenzeni kanti lapho yonke into isiyenziwe kufonelwa amaphoyisa kuqediwe ngami mina nje ngidonya nje utshwala nje anginakile. So mangisuka la ngena kwagogo angithi kwagogo ngoba ngitshele qele le ndawo imiso so ngiqhamuka la phezulu umuzi wagogo partner entaba nangala ku partner entaba but usuzokwehla uye ngaphesheya. So mangiqhamuka la ngizongena la kwagogo ngena ugogo ngiyamtshela ngithi gogo hayi sengiyahamba ngiyakuvalelisa manje ngithi intombi endala bhabhayi ethi ugogo khule angikwazi nokuthi wenzeni wathi ngikade ngakugcina mzukulu ngizokubona manje nezinto eziserious kanje usuzenza bakufunda izinto engazazi ngicela ukuthi usiphume la ekhaya uhambe wayengangixoshela ukuthi akasangifuni wayexoshela ukuthi yena useyazi ukuza amaphoyisa ngizobosha akafuni ukuthi nje ngibonaka engibone bengibopha ngoba uzophatheka kabi. Ake ngithi mina ikulungile ke gogo ke mina ngitshela vele ukhomanda kasami kalo yamfana lo into engekho nje kahle akunandaba nayo. Hayi uma ngalesikhathi sengiphuma la endlini kagogo ngisikhiphe ke manje isibhamu ngifuna ukwenza lesibhamu uma ngisikhiphe ngihlale phansi futhi phansi kwesihlahla khona la ngisafuna futhi ukuwela ngiye la ngidubule khona endlini ngiyovalelisa futhi nakhona bese ke nginquma ngentaba phezulu bese ngihamba yabo. So mangithi ngihlala la phansi ngikhipha manje icartridge la kulesi sibhamu phakathi yabo. So ngifanele ngisivule ngihlale phansi mangithi ngisahlele ukuqhamuka enye ingane ehlobo zasekhaya komakhelwane ithi khule nawo amaphoyisa baleka yabo. Mina hayi ukuthi ngoba ngibalekela ukuthi nawo amaphoyisa ngempela angaphesheya noma akuphi ngaza semva kwami so kufanele ngibaleke la ngiwele ngiye lapha ngaphesheya kanti angithi le ndawo ukhumbula ngoba ngutshothi the so imoto maye ingapha ngakimi le moto kanti seziningi ihambe liye ngale ngaphesheya izizoba la ngizonyukela khona la angithi mina ngoba ngisuka la ngizokwehla ngalo mhosha bese ngithi dindindila
ngiyakulomuzi manje khona umuzi ofanele ngudlule then bese ngiyakwaZungu la engizovalelisa khona okugcina bese ngiyahamba. So angisayike manje ngokuyovalelisa sengiyakuthi ngiyabaleka vele ngizongena umfula eCwaka ngiyogudla umuzi wakamkhize phezulu ngiyoqhamukela emankayani ngiyophuma ngomgwaqo wasemankayani. So uma mina ngoba ngihamba la ingqondo yami ngapha ngemuva uthi okay vele sengiyayibona lapha entabeni mase ngiqala ukunyuka kancane. Okay la ngifuna uzwe kahle mbukeli khona into ebadida abantu la. Uyabo lapha kulomuzi khona umuzi ofanele nginqamule kuwona nginyuke bese ngingena kulomuzi wakaZungu engizovalisa kuwona. Kunomgwaqo lapho umgwaqo wasemakhaya nje ongasile nje kodwa imoto iyahamba lapha. So ngalesikhathi ngingena phansi emhosheni ngicwila imoto le yamaphoyisa kwakuyitekisi leya. So imoto le yamaphoyisa isimla vele phezulu la mina kufanele mangingena kulomuzi ngidlula kuwona ngiqhamukele kuwona lamaphoyisa uyabo. So kunendlu yokuqala lapha ngicabanga ukuthi ayi u3 room noma u4 room isakhiwo samatshe leyitshe udaka. So le ila iqaleni uma ngiqeda ukudlula yona kufanele kunehhoko la lezinkukhu yabo ngokuthi kulala izinkukhu la nto leyakima ngimile lela hhoko belila la ke mezibeleni yabo. So uma ngizoqhamuka okushuthi laba amaphoyisa sikhathe lapha ayangibona mina uzwe kahle akunakho ukuthi kunamaphoyisa ngase amaphoyisa angemuva. So mangiqhamuka ukuthi ngesikhathi ngizodlula ikhona lokuqala angibonile. So ngoba ngizodlula lesibili vele sengizodlula ihhoko fanele ngibridge la mina engivale la eduze la yabo. So ke uma ngithi bathela hey izandla ekhanda ndoda yabo into yokuqala nje bathi izandla ekhanda. Okay ngithukeke mina ngithusa ukuthi ha nanka amaphoyisa and ngaleso sikhathi angithi vele kuzwakala ukuthi mina ngiphethe isibhamu. So vele ngicabanga ukuthi ngesikhathi eza nawe ayinako ukuthi lo muntu lo uyadubula kahle ngiyacabangela ngazi ngoba indlela ayenze ngayo kwakufanele ezekima wazanga kimi kunalokho ayigcwele itekisi amangale amanyawo aveza ibhamu phezulu la kwitekisi. Mina abanye bayeza njalo kimi mina ngimi ngiqonda neliwoko. So mabetha ngisuke kuleli kufanele ngenze ukukodwa ithi ngibuyele emuva ngiyasithela noma ngiyaphambili futhi ngiyasithela ngizositha around bese ngidlula around bese ngiphumela kubona ngithi bengibambe ngendlela bangibamba ngayo. So ngoba ngimi kanjalo khumbula ukuthi ngithengile lapha bekade ngihlezi lapha izinhlamvu ama-cartridge lawa ngithi ngifuna ukukhipha i-cartridge shot yesibhamu elokuzedubule angimene lapha ngibanga ngisayibuyisela zonke iy'nhlamvu ngigcine sengibuyisela inhlamvu ngabuyisela ngikhala mabuyisela eziwu-3 yini but kwagcina sekusala isikhala ngoba lento ilayisha 6 phakathi kwagcina sekusala iy'khala ey'ningana lezi ezinye ngayifaka la ephaketheni yabo. So mangiyifaka la ephaketheni so laba isibhamu sila so bathi angime kanjalo bathi izandla ngangibeke kanje ngabona ukuthi yale ngabona bayeza futhi ababagijimi bese kancane babuza futhi isibhamu ngithi mina sikhona mina selakubhaka khipha lo bhaka mangithi ngizama ukuthi ngokukhipha uze ungayisusa izandla lapha. And wazi amaphoyisa trainiwe awezi noma kanjani ukuthi ngeke vele ezayibhuluthe but ayeze ekhombisa ukuthi afuna and amehla abayingasuki kumina ezandleni yabo. Ayingibona ukuthi hayi yabo la ngiyaboshwa kangempela ke la hayi nangempela esondele idinsa nyanya encane nje esasukile eTexini angivele ngithi hayi ngeke lesibhamu ngisiphethe la angisazi and kungenzeka ngisingigwebe lesi sibhamu ngiboshwe into engingayazi isiphethe ukuthi ngiboshwe into ekhona manje angivele ngisidonsa asikhokhwa ke lesa sibhamu khululeka shaya emoyeni eziwu2 bhekise ngakubo futhi ba shona ngasikhathi ngishaya mina futhi uzubona mangaziwayo ngabadomu kanjani ngiyashaya mina ngithi angithi kuleli hhoko la mina ngisho ngithi ngishiya khona futhi isibhamu la mina shiye nalezi inhlamvu la eceleni ngingena phansi ngenye indlela ngesikhathi ngidubula lamaphoyisa abhayiza ngokuthi ehlehle ebuyele ngale ngemuva kwitekisi ezama ukuthi noma ayizama ukuyiphephisa I don't know. So ngingena indlela ke mina ngaso ngalesikhathi ehlehla mina ngingena indlela ngizongena manje umhoshi sengilandela manje i-direction bengayiplana ngisho ukuyiplana sengilawula ukubaleka nje ukuthi ngibe safe. Ngabaleka lapha ngabaleka mfethu ngalendlela yokuthi ngabona ukuthi ukubaleka kusangisisi isiphetho ukuthi bengibophe ngoba sengibaleke kakhulu la sekune dog unit manje yabo. So ngesikhathi ngibaleka ngishiya lesi sibhamu abayitshena ngithi isibhamu ngishiyile baqhubeka bahupha mina bashiya kanjalo isibhamu balandela mina nje u-one way la kulo muzi lo ngizonqamla kuney'ngane zamantombazane sisibonile lesi sibhamu yabo. So mina I have to ukuthi manje ngibe neplan esibhamu khumbula ngisitshontshile kusona sami fanele sibuyisele emuva sina zonke seyidlala kimi but into esadlala ukuthi ngizoboshwa hayi lesi sibhamu ngisho ukuthi ke bese ngikhathi ngibaleka yabona mfethu bengibaleka ngicashe ngiqede
khona ngizothi mase ngicashile ngiqedile ngothi ngiyezwa na amaphoyisa sela eduze kwami. Kanti le ndoda le yabiza amaphoyisa ngingayibiza ngomalume ngoba ngiyakamthetho. So and umuntu bese close naye uyena owafonela amaphoyisa etshena lo ukuthi afonele amaphoyisa abize ukuze lesombopho mina iphone wafona wa direct lo mwalume wami lo uyena wayemi phezulu entabeni mina ngibhizi nje ngiyabaleka nje la phansi amaphoyisa nawa phansi awakhona ukungibona yena phezulu uyawatshela ukuthi ungene lapha. So ngalesikhathi mina ngicashile ani manje ngicashela ukuthi ngifuna at least uzube emnyama kwangempela ukuze ngikhona ukuthi manje ngimove Greg akusana ndaba kwaSpam lesisele lapha ngalesikhathi kushuthi ngibaleka mangibaleka ngicashile ngingene icall kunabafana laba ngithi ngangihlezi nabendlini bengithethe ndoda na amaphoyisa manje ubani wakabani ngeke ngimbize ngegama phathi intombazane yayikulomuzi ngangifihle khona iSpam ithi ubani wakabani njengamanje uye emaphoyiseni uyowakhombisa iSpam lawo nosibeke khona ayasithatha. Kanti ngaleso sikhathi ngizothi mangibaleka ngizobalekela egroundini kunabafana babehlezi bezodlala ibhola khona umfana ngangimazi lapho ngiyamazi uyayithanda into ephathene nePapu ngivele ngimtshele kusiyazi kuneSpam esendaweni kanje ngicela Ntothambo usithathe ngizosithola kuwena yabo yena ngithi vela kanaqala ehambe engakhona ke lapho kwenze khona isikhathi ngimtshele sikuphi efike sithathe ngempela mfana iSpam nawe uzothi uyasithatha kanti bambona lo sikhathi ureporter lo usesithathile kanti namaphoyisa esetsheniwe sethe usilanda lesi Spam lo wafika wasithatha kuqala amhupa amaphoyisa wabaleka wasitshinga la sitshinga khona naye wafuna ukusithatha ukuthi manje ngichathe nami ngabe ngisasithola. So alright ngibaleke ke mfethu ngalendlela yokuthi ngibaleke sengifuna manje ukubaleka kwami ukuthi ngihambe nalesi Spam sesithathwe lo mfana. So lo mfana mayibaleka masilokhu amaphoyisa ngathi angathi manje ayenze njalo amaphoyisa ngathi ngiyawadukela impela mina nawasahlangana. So sengikwazi ukuthola ibreak ukuthi manje okay ngikhuluma sengiyabona vela kodwa akhona lapho kunomfana sekhaya lokho engitshela akhona amaphoyisa akasuki. Okay bese elengitshene lo mfana lo wasekhaya ukuthi hayi ubani usithathile iSpam sikuyena andubalekile amaphoyisa amhubhile wabaleka right. Sengithi kulona nginikeza iSpam sami ngifuna ukuhamba ngazi ukuthi sikuyena ngithi hayi lo mfana eqale phansi lo mfana no iSpam asikho kimi amaphoyisa mina athe mayithe avela amaphoyisa angilandela ngavele ngasitshinga phansi mina ngitshela unamanga kufanele lesi Spam manje angithi sosibheka ngithi sakhumbula usitshe khona eqala enqabe ngivele ngifone lo mfana ngithi akazezongilanda lo mfana uzongilanda ethena ngimtshela jazi indaba ngingamfoneli ngivele ngingenza ukuthi ngiyafona ngithi kuse bafolalela la ubani la kwenza into kanje nje manje. So lesi Spam sakho lo mfana uyasidla so ngicela uphathe lesi esikhulu uze naso la kuze lo mfana sizothatha lesi akasithathe nanga ngisamdedela la yabo nami bese ngikhombisa ukuthi khona esikubhaka ngithi hayi shuthi indoda nami sizongiphoqela ukuthi ngikhiphe lesi silanga emuva yabo shuthi ebola mfana hayi ayingapheki kwakhe evele suke lapho ethi hayi sami sosibheka ngiyakhumbula nje nanga impela cha inhlanhla leyo safike sasithola khona lapho impela ngoba sasingena odakeni impela nje sasithatha ngasisula kanjalo ngabe nandaba futhi angabangi sasifaka ngisho enqulo ngoba kwasisekumnyama ngasiphatha ngesandla. So uyabona mase ngithi ngiyanyuka la ngithi la phezulu evele ethi omunye umama wamakholani yo inje amaphoyisa engaka yabo wanede washo lonto leyo kumnyama sengizwa bathi ungakuphi ushone ngaphi azonyukeza kimi mina nami ngiyoshona ngale hayi ngivele ngihambe kakhulu. Hayi yabona lapha mfethu ngase ngibaleka nje ukuthi ngoba phela ngigcina icala ukuthi kuyabaleka kodwa ngangasafanele ngibaleka but ayikho into engigcina eduze ayikhombisa ukuthi ngiyabaleka ngoba ngabashiya nje kwacaca but inja mfethu ihamba la ngigijime khona yabo. So ngabaleka mfethu ngagudlula enostimela khona ndathi semakhaya ngabaleka ngagudlula enostimela yabona lapha koma ngisho isifuba la ayilo la so engidukhohle koma ngisho isifuba la ngawoza amadolo exega ngezwe ngishaya uvalo engingalazi ngezwe ukuthi ngathi uNkulunkulu amhlezi lento ngiyibuka kuma movie ukuthi abantu bahutshwa ngezinto namhlanje yimi sengiyabona hayi ngathi izinto sengizenze nami sengihamba la ngiyashesha manje ngibe ngigijima ngiyashesha lento ngiyayicabanga mfethu iyangidla manje yabona ngisazi fanele ngenze njani yazi ukuthi sekufika nje ukuthi hayi fuck off abavele bengibopha sengiyihambela nje kahle yabona makuthiwa idlozi alifuni ukuthi uvelele intembi ngabona lapha la ulayini wesitimela sisitimela samalahle iba yinde le nto le but angicabanganga lo sithe masizwa ngalesikhathi ngihamba la ngigudla kuso phezulu nale nje igudla kuso phezulu so kodwa isekude lesitimela bese sishaya ukuthi sishayela lenja le emuva mina ngiphambili mina ngikhumbula ukuthi kulesitimela nasi hayi sithi mase sikanje sidinga kwakhona into ethi yeqangale kwaso hayi ngajamba kolota ngale sahamba isitimela lapho. So
Mase ngaqhubeka ngavele ngahamba kakhulu kanti ufuna makuphele lesa sitimela siphele sengasekho bomane liyanje beyishintshe beyikhombe i-direction yophuma plus lapha la ngakhona anti itimela khona indawo ihamba zibe nama-bridge kwangena bridge ke lapho engikhona khona kwakuyindawo nje plain kwakuphoqa ukuthi uma ufuna ukuwela uwele la phezulu noma uhambe uyelenga la nje bikhonko la itimela beshanga khona ihuthi uze uzophuma ngaphansi kwe-bridge bese kuyima uzoza ngapha ngakini ngibaleke ngiya komunye umalume wami wayengakamthetha kanti ngizofika ngalo la nguthenga imoto ngifunani manje anginayo imali manje la imali ngikhumbula ngathi ngithenga utshwala lapha ngithenga yonke le mali mina senamali yakwakuhleza nyana futhi engayinikeza lo mfana ngathi sengimbonga ukuthi ngithathele isibhamu engangafika ngisho 50 kwase ngiyabona nje imali mase uyihlanganise sihlangana nohleza nyana amaphepha kanti uzobamba lapho kwababa so angisenamali sengifuna ukuya kumalume wami manje ukuthi malume cela ukuthi manje ungiphi imali ngizosuka ngeenyawo ngeplana ukuthi ngizosuka ngeenyawo manje ngiye enseleni ngigudlula nositimela ngize ngiyofika enseleni but mangifika kumalume amijike lento umalume ngoba uthe umalume ngesibongo ukuthi ubungakamthetha into wenze lento wayine sound DJ so just dance ngalezi ekhathi sasijwalena kanjalo so wayithanda ukuhamba nami so mina mesijika la uthi hayi mshana ngithenga imoto wayibona uMercedes ngingamtsheni sonke istory ukuthi ngiyahutshwa yinja khonto engilandela ngoba ngizothenga ethubi but ngimtsheni ukuthi kunabantu abangase bengilandele malume ngifuna ukuthi befike endlini sengikhona ngicela ukuthi ungiphuthumise vele ngihambe songigibela ibhasi yango-10 ebusuku esuka emabhiyeni iyenseleni engifaka kuyo lo Mercedes wakusanda ukuthenga uMercedes lo mhlaba omdala my father was rich ngene kuona akaye ngibeke lapha emabhiyeni ke ngibele ibhasi ke yimi lo ngene endlini yongena phakathi endlini enseleni mangifika enseleni umuntu isibhamu ngingasifihle endlini la ngilala khona ngisicela komunye usiso owaye ehlala emqashweni ngithi ngicela ngifihlele sona ukuthi in case makwenzeka kufika amaphoyisa session endlini engasitholi ngoba ngisafuna isitholakale kimi and sengine stress ukuthi fanele kube nezinhlamvu lapha sibuyele isibhamu sabantu emuva okay ke mase ngihambile umalume uhambile wangishiya ngithi wabuya mayibuya umalume ubuya ngamaphoyisa egcekeni kuthiwa amaphoyisa bengakabi distance engana nesisando kusuka na amaphoyisa efegcini inje ifike egcekeni isuye round la around ayisayimuva ayisayiphambili kuthiwa ya lo muntu ubale khona umuntu obaleke wafika la umalume vele ngiphike ethi ya ukhona umuntu odlulile lapha athi asimazi ushonile hawo umalume bemngene ngenduku nama ngiyamazi egcina esho ukuthi hayi ngiyamazi ufika la kimi bengazi mina ukuthi uyahutshwa but sengiyabona manje uyahutshwa cha ufika la kimi ngamthatha ngomgibeze emotini nami ngombeka emabhiyeni wagibela ibhasi yango-10 uyale enseleni njengamanje uhlala enseleni ke lapho ke manje sekufanele ukuthi beyongicinga khona yilapho ke sefanele beyihluphe ke manje bezobheka mina yonke indawo manje lapha enseleni ukuze bengithole akugcinanga futhi lapho ukuthi ngalolo ngoba ngalolo la ngale uzwe ngoba futhi ugebe senginayo cabanga ukuthi ey'nsukwini ey'mbili ey'ntathu kulande lapho ukuze ngizothola iy'nhlamvu manje zokufaka la kulesi sibhamu ukuze sibuyele emuva kwakunomfana lapha owasibuka wasithanda isibhamu sami ngamtshela asinanhlamvu masifuna ukuqhumisa iy'nhlamvu asihambe siyothola iy'nhlamvu zala kanti usale wayicinga lo mfana iy'nhlamvu wayithole eziwu-6 uyayizwa lento so I mean ayi-6 zaba more than 6 cause ngakhona ukuyifaka zagcwala kwasala ezinye ngaphandle and khona esayidubula futhi so uyabona sengiyithole izinhlamvu kwathi dweke manje sengiyoganga-ke futhi mina ngakusasa kwakhona ntambama ethaveli siyobamba abantu sasifuna ukubamba ithaveli kahle kanti sibamba ngesibhamu esirong so inhloso ethi kwangekhona ukuthi sifuna ukudubula so manje uma uzobamba ithaveli uma ubamba abantu and abantu badakiwe bakhona ukuthi isibhamu fase hepa so lesa sisho ukuthi hepa bese uma usikhipha nje umuntu ongasazi futhi ongasijwayela ukubuka ku-TV uthi uyamsabisa kuze ukubona ukuthi amsabisi ufana westay one it's either ushaya emoyeni noma ushaya kuyena so la vele ke so nenhlamvu lasho inhlamvu eziwu-6 phakathi so uyabona inhlamvu eziwu-6 uzoshaya udemoni uyamosha labantu badakiwe abananembeza labantu bazofuna ukubamba zandla bezenza amahero la so yasaphazamiseka ngaloyo ndlela ukuthi la bantu babengayisabi yonke into esiyenza la so kuphoqela ukuthi sivele senjani sivele siyishile into sibaleke vele khona sasesikwenzile ukumonakala but lokho kwenza ukuthi gcineni ngize ngikwazi ukuthi sivele sigcine sesibaleka silandela amaphoyisa uwanwe kanjalo so ilapho ke isigameko mhlawumbe sezinto nami la ngithi cha angishaya isifuba ngakho angeke ngize ngishaya isifuba ngento efana naleya ngoba kuyinamhlanje ngila kunezinto eziningi engihamba nazo omunye umuntu ongakeyibona so ke ngicabanga ukuthi yinto edla mina ngaphakathi every day every minute every second engayifisela omunye umuntu nawe ezumzali ekhaya unengane uyibona lapha egcekeni ngisho kamakhelwane mawuthanda ingane yakho nokamakhelwane nesho ukuthi uyayithanda so kufanele sibabambe laba bantu abancane sibatshela iqiniso singabafihleli singakhulumi ngento abangayazi singakhulumi ngento mhlawumbe abahlezi beyizixoxwa abanye abantu cha
Mina njengoba ngila kunina ababukeli yimi xoxa mina umnikazi wendaba and umphumela wayo ngiyanitshena futhi ngikuwo even now. Hayi ukuthi sengadlula kuona icrime kuphela sengadlula ngoba sengayiyeka njengamanje izinsizi zokuthi bengiganga amanxeba esengihamba nawo ngizoka ngalo mangizothi idubulo lo ngizothi ibhabhalazi kwabaphuzayo ngisahamba nakho la emhlanje ngisalwa nakho ukuthi impilo yami ngiyishintshe ngoba senginomndeni wami nami engifuna ukuthi ukhule. So ke nje kuphileka kanzima. Yilokho ngama namhlanje nganishela kho babukeli. Siyabonga.